Ngizwe uphakela umthakathi bahlome bahlasela endaweni ezidlekisa bokufika ikakhulukazi eNigeria ePoint emva kokuba bokufika behlasele abakuleli. Kanti okhosini FM sivakashelwe ngowesimame ethi kunenqwaba yeimoto ezisegameni lakhe ebeyena engakaze athenga ngisho eyodwa imoto selokho azalwa. Ziyalandela bukeli lezo. Sivala ngezithi Ngizwe umlando womculo bekhuluma nomngane wakhe nobulili obufana nobakhe onemizwa efana nobangizwe bekhuluma ingxoxo in age restriction of not for viewers under the age of 18. Sikubingelele mbukeli bese siphinde sikwamukela kwesiphathele zona namhlanje. Siyathemba ukuthi unethezekile lapha ngasemakhaya. Kanti ke mbukeli ukuthi njengamanje usukanye nathi sicela ukuthi ungabusanyakazi ungabusascrolla kanti mawuthi uphethe remote sibukela kumabona kude ungabe usayithinta leyo remote. Nazo ke mbukeli siphathele zona soqala kwisihloko esiqale ngaso size nje kanjalo njengoba sithi Ngizwe umlando womculo uphakela umthakathi bahlome bahlasela nebutho emva kokuba abakufika behlasele abakuleli ngomhla ka-19 April endaweni yaseThekwini khona lapha buduze nePoint. Kanti Ngizwe umlando womculo nophakela umthakathi bebevakashele khona endaweni yasePoint. Insizwa size njalo ngestrade amaphoyisa abeyingxenye emashi lapho khona Ngizwe umlando womculo uphakela umthakathi bengena ngelikhulu ijubane endaweni yabokufika beza njalo ngestrada esiza khona endaweni iyabokufika noma ePoint. Amaphoyisa agijima azahlanza udenda ethi azama ukubamba ispeed esikangizwe umlando womculo ubebalekisa kwenyamazane nophakela umthakathi abekade bethi galo wephuka bebheke khona endaweni yabokufika ePoint. Sizokuthatha sikubeke ngama-clip umbukeli okuyikona okade kwenzeka nezinkulumo okuyizona zidale ukuthi kuze kunikelwe khona laphana nako konke nje imbukeli uma ngabe sithi abakufika bahlasele abakuleli bese abakuleli besebenza lento okuthiwa i-retaliation. Before kodwa sifike lapho umbukeli kunephuzu elibaleka kakhulu sithanda ukuthi silidlulise ikakhulukazi lezi zintatheli zethu engaqeqeshekile ezimele njengathi ezithola ukuthi zikhona lapha live kuyigameka ezenzekalayo bese zithatha ama-video nama-clip lawo ama-video nama-clip aveza abantu be-participate kuma activities angagcina ebafaka enkingeni njengalezi ithombe nje egcina itrend uthola ukuthi nishuthile umuntu enza lento kade yenza kangangoba lo muntu unize nemveze ubuso kangangoba angangena enkingeni mengase kuthiwa kwenziwe investigation alandelwe nje kalula abantu. So ama-video njenganalawa let us condemn ukuthi nisiwa distribute laphana kuma social media because kunabantu abazoboshwa kanti bona bezama ukuthi basupport ngoba uma ngabe kuzoba khona imasha efana nale kuya recruitwa ukuthi sicela amadoda ukuthi niyolekelela ngabe uyinsizwa ngabe ngowesifazane. So abanye abantu bazogcina bengakwazi ukuthi baye lapho ngoba babona ukuthi nizofini bashuthe bese begcine bebanjwa kanti bona bebethi balungisa isimo mhlambe lo oqondiswa igwegwe laphana ubesenza into ephumile esandleni mhlambe ngokufika mhlambe ngowana eMzansi but lisithi let us condemn into eyifana ngalezi ngoba uzogcina ulimazi faka abantu enkingeni abamsulo abangenaqala futhi abangaqondile ukulimaza. Sikuthatha sikubeke kuma clip kembukela kuyibona suse udweshu. Siqale nje ngale yokufika abajaha bejaha abakuleli behlasela abakuleli laseMzansi bese silandela ngevideo kaphakela umthakathi Ngizwe umlando womculo. They run away. They run away. Sire! They run away. They're running away. Yeah. They're running away. Sire! They come and disrupt the business. Yes. They catch them. Yeah, no more now coming disrupt the business here now.
uma ngabe mbukelo bukhona uyingxenye yale yamasha sicela ukuthi sizwe ukuthi ubunjani umuzwa uphakathi laphana uhamba nongisa umlando womchunu njengoba insizwa bayikade zi physical active ngale ndlela ubona ukuthi lento eziyenzayo zizo egazini wena ubunjani wakho umuzwa noma mhlambe wena awuhambisani nokade kwenzeka njengoba sithi abakuleli bagcine nabo behlasela noma behloma behlasela beyokhuza ibhade kwisenzo sabokufika emva kokuthi abokufika behlasele abakuleli sidlule kuleyo mbukelo bese sidlulela laphana endabeni lasibeke khona sathi owesimami uthi unenqwaba yemoto esegameni lakhe engazi noma swayithenge nini lezo imoto yena akanamonto ngisho eyodwa kodwa kusomhla ka 2016 latho la khona ukuthi usenemonto mengabe ethi uzama ukuthi enze ilicense ezama ukuthi naye akwazi ukuthi ngilanga athengele umuntu kodwa already usenemoto nalezo imoto ziyakweleta kuyinto ebhlungu ebikwe yilo usimame Sabe ukuthi uwaze lapho golokho Son Dreams. Hey batho. Yeah. Sikhuluma nomlaleli wethu nje manje la udadewethu onenkinga ngendlela emangalisayo. Uthi walahlekelwa ID yakhe ne driver's license ngo2016 kwathi ke ngo2022. Esethi uyovuselela ke la ingqondo zakhe zokushayela wathola ukuthi ke kunezimoto ke eziwuchacha impela kanye ke nama trucks angathelile egameni lakhe. Konke ke kunesikweletu sika 1,583,967 rand 40 cent. Yo. Os. Nkulunkulu wami. Hawe ma. Hayi khona nangu khona dadewethu la. Kunjani Ntombi? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Hayibo. Ngiyayibuzela nje ukuthi unjani ngoba khona ngiyazi ukuthi phela yaphila ngoba kodwa khona hayi isimo sakho Ntombi hayi siyamangasa. Akhambi kahle neze. Akhambi kahle neze. Kwenzekani dadewethu? Shuthi ngangiye eSiphingo. Ngiye lento yokuthi uhambisa uma ufuna ukuhambisa CV ufuna izinto zakho ucertify. Ngiphathile izinto zami ukuze phela ngiveze epolice station. Ukuthi mase ngibuya azalahle ka mama kuphi hayi angazanga. Ngokuthi ke angisanayo ke ID ngaphuthuma ke ngayo kwenza iID sengithola iSmart ID. Bangenzela ke ngahlala ngwaphela senginaso iSmart ID ngokuthi ilicense ngangikade ngisanda nakuyivuselela izikhathi 2022 mase sengithi sengiyovuselela ilicense kwathiwa nje kunemoto egameni lakho ine outstanding. Hawu mina nje anginamoto kwathiwa hayi kuyavela so base banginikeza inamba ukuthi angifonele eMaritzburg khona usise ngamthola ke lapho ke waswathi angilethi proof ngoba ngiyasho ukuthi anginayo imoto. Ngenhlanhla ngangiyenzile ke i-affidavit ngo2016 lo kulahlekelwa. Mase ngiyamsendela kusisi kube ukuthi ke uzophenya. Yeah. Hayi aphenye kusisi. Namanje usaphenya. Ngilibele ngenza i-feedback ngicheck ukuthi sengingakhona yini manje kusho mhlawumbe ekhona okwenzakaleni ngangatshela. Mengithi sengiphinda ke sengiyochecka eqaleni ibe iyodwa imoto. Mase sengiphinda sengiyokwenza i-print out sezo49. Hawu. Nakhona mhlawumbe seyediwa ngazi. Wena lokho wazala kwazi ube nemoto? Lutho ngisho ibhaka leli. So mhlawumbe kuthatha ungenzeka na ukuthi njoba nje kwalahleke iID yakhe khona kobe eseyisibuyisa imininingwane yakhe. Kusobani? Yeah. Kusobani. Ne driver's license yakhe wabhalisa kushuthi zonke imoto zakhe ngaphansi kwakhe. Okusho ukuthi la ekhona lo yena akakhokheli ukuthi nje kana sikweletu sesikusisi sikweletu. Bakwethu. Hawu. Manje eminyangweni bathi basaphenya nje kuze kube manje. Basaphenya. Ngaze ngathi ake ngiyovula icase ngoba nginayo into eyiphepha phela le evezayo ukuthi nayi imoto zisegameni lami. Awukazi ube nemoto wena? Angazi ngibe nemoto. Wayivula ke icase? Ngayivula ke icase kwalibela ukuthi nayi icase umsesho oqala washo ukuthi useyitholile icase because ngathi ngivule Siphingo bathiwa ngivule mama ngala kwenzeka ngakhona isigameko lesi se license ukuthi ngalithola ngakephi indaba wayisusa ke ngala wayisa ke emzinto kwabayika kodwa nje owasho ukuthi icase yami isezandleni zakhe ama address alezi imoto Akhona wona. Ayavela mama egameni lakho awukwazi ukubona lapha. Bonke phela manje angithi imoto iba segameni lakho nayo wonke ama details awami. Ne address yakwakho ngqo. Yimi nje. Hayibo. Manje icase wayivula nini? Icase ngivule
last year kodwa last year noma ngasayikhumbuli kahle i-date ngoba last month kuphinde kwathiwa useshintshile obephethe i-case yami akusayena lo beyiphethe ekuqaleni akaze angithinteke kwayena ke loyo manje sisiwami i-affidavit yakho yona kwenzakala ngayo ikhona angisikhathi usisi lwaseMaritzburg ethi angiveze ukuthi nginayo into ekhomba ukuthi ngempela ngalahlekelwa ngase ngamsendela yona i-affidavit ukuthi ngalahlekelwa ngo-2016 inaso isigxivizi iyaveza ukuthi eyango 2016 so lento yona izovela ngo-2022 mina ngangilahlekelwe ngo-2016 manje sisiwami lento lena ke ikuphazamise kanjani nje empilweni ushadile yabo leyo ngongazi nje kushuthi nokucabangela ukuthi phela sengibalekela ukuthi uzozangishade lo ngamazi ngono ngishadile lo ngazi ngahamba phela ngawushada ngavela hayi ukuthi ngishade emoyeni phela vele bese ngivumela isimo ukuthi ngingashada manje into esingigulisa kakhulu ngoba manje sengiyisiguli manje ngidla amaphilisi e-BP nje ngivuka nje nano mina bengayicabanga nje ukuthi se-affectekile naye sekuthiwe ngoba phela sishadile nayo sewele igqeletini uthini yena umkhwenyana ngale ndaba imphatha kabuhlungu phela naye kuwukuthi ikona nje besihamba sisifuna usizo ngoba namanje ngibonga nje umuso ukuthi ngibonane nothuleleni kwabe ngisukela la eUnisa nje ngiyokwenza enye affidavit yokuthi lekuthiwa isindala le ya 2016 ake ngiyivuselele ukuthi ngempela anginamoto yo kwaze kwanzima dadewethu kwaze kwanzima mhlawumbe nje uma kuthiwa udinga usizo njengamanje mhlawumbe umuntu olalele noma udepartment waka transport noma nje ungathanda ukuthi usizale kanjani ukuze uphume kule nyaka usuyithola usukuyona ngenxa ukuthi kwalahleka ID ukuthi nje bangikirishele igama lami ngikwazi ukuthi nami ngithole ilicense yami ngoba phela angikwazi manje ngisho ukuyithinta imoto sengifana nomuntu nje mina ongena incwadi ngoba ayikho into engikwazi ukuthi ngizoyiproduce emgaqweni mekuthiwa nakho ngivinjwa amaphoyisa mina kusho noma ngenzeka inkinga imoto ikhona mina ngikwazi ukuthi ngiyakaze ngoba anginaphepha phela manje kwaze kwanzima mhlawumbe namlelo lethu ungathanda ukuphawula ngalolu daba kulungeleke sithumele i-voice note ku-079 1639874 079 awusithumele i-VN ukuphawule ngalolu daba dadewethu sizwana kakhulu nawe asethembi kodwa ke lizoxazululeka abakwethu ngoba ngempela bukhona ubufakazi bokuthi walahlekela wahamba futhi waze wayenza ngisho ubufakazi emaphoyiseni bokuthi ngempela wena ulahlekelwe izinto ezinjengalezi mase kutholakala sekwenziwe-ke manje-ke lobu bugebengu egameni lakho kamuva usubikile hayi fanele umnyango ubone ngendlela yabakwethu ngempela uzothi usabukele embukele sicela ukuthi wena ukusitshela olakho udaba njengoba lo wesimame uthi konke lokho kwenze emva kuba alahlekelwe i-ID yakhe wayivuselela i-ID mayivuselela esethwenza license useficana nalesi sigaxa sendaba wena ilupho olwakho udaba olwakwehlela mhlazana ulahlekelwe i-ID ngabe yini eyabuya sekuthiwa isegameni lakho mhlawumbe washada mhlawumbe unezikweletu njalo sothola kuphi sidlulela kwingqoqo kaNgizwe esithe le ngqoqo ephakathi kwamacingwane nomngane wakhe walaphana enkundleni zokuxhumana lapho khona lo mngani ubukeka umuntu wesilisa kodwa onemizwa efanayo nabantu enemizwa yabantu besilisa futhi njengoba sibona ukuthi ingqoqo yakhe noNgizwe kaMncunu ine age restriction ethi not for viewers under the age of 18 lokho kusho ukuthi ke mbukeli abaneminyaka ngaphansi ka18 abavunyelwe ukuthi babukele yangqoqo kaNgizwe siyaqwashisa ukuthi mhlawumbe le video ibuka nezingane ukuthi susa ingane phambi kwakho njengamanje ngoba seziyakhala manje buka nje netwe ayikho lento le bale udistable kana ngimsadala Ya sephumile akaphumile buka uthi ithi ufuna ukumphepha buka ayikhipha engathi islo ungena namasimo ngicela uhambe
Siyabonga-ke Mbukeli Mathuba Ukwele wazofika khona lapha esikhona njengamanje. Imibono yenu yonke Mbukeli soyithatha sibheke lasikwazi ukuthi khona siphendule sophendula ngamunye bese-ke Mbukeli sicela ukuthi no uma ukuthi nje indlela esikusebenzela ngayo uyayithanda uyobusuya like bese usubscribe qhubeka nje uyithulela amanye amavidiyo ngoba akhona amaningi sibonke ke nina nonke nje enithena fika nathi la esikhona njengamanje.